Asithathele ithuba bazalwane sibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu ke nakulolu suku lwanamhlanje kuhlezi kuyintokozo ukuthi sibe nani kulesi sikhathi lesi egameni lika Jesu. Igama lami ke ngo-ST wakwaDlamini. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane bami. Kade siseSoweto nemvuselelo yomthandazo. uNkulunkulu ke wenza izimanga ezimangalisayo bazalwane bami. Thank you so much for coming in numbers. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nangomhla ka-25 sizobe silapha eSoweto futhi eDlamini multipurpose siyobe sikhona khona lapha bazalwane bami. uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu ezobe khona amadoda kaNkulunkulu lapha kuleya ndawo. Sisemsebenzini wenkosi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane bami. Namhlanje ke niyazi nani ukuthi masuke sihlangenela kule ndawo sisuke sizokwenza into ekanje. But ke before siqale ishow yethu ngizothanda ukuthi senze kanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Then sivele singene khona ngqo. Alisekhe lenye ithuba yilo lona leli In the presence of the Lord. No, SG. Dlamini. In the presence of the Lord. No, SG. Dlamini. Siyayibonga inkosi bazalwane. Thank you so much. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu sekuyiso ke leso sikhathi leso la khona sishumela izwi lenkosi live on this platform. Namhlanje ke ngivakashela umhlobo wami all the way from eSoweto ozosiphathela izwi lenkosi la namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. But before siqale vele singene nje niyazi nani kuyinqubo yethu ukuthi ayikho into esiyiqala singathandazile lapha ekhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane bami, pray along with us wherever you are egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thatha lonke udumo nobukhosi bonke bukufanele uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba uNkulunkulu wethu ophilayo, in the name of Jesus egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu oyingcwele gcwala nakule ndawo. uNkulunkulu onamandla onke egameni lika Jesu Kristu thinte nabo bonke abasibukelayo nakulesi sikhathi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele siyabonga moya weqiniso, in the name of Jesus Christ. We thank you, Father. Almighty God, be glorified, oh Father. We lift your name on higher in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father God, we thank you. uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Speak to us even tonight in the name of Jesus. Thank you, Lord. We thank you, Jesus. Angisezungimosha isikhathi ke bazalwane bami, sizovela singene straight ezwini likaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyayibonga inkosi kakhulu bazalwane bami, kubona bonke abantu abasijoyinile la abakhona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu ngeimpilo zenu bafowethu egameni lika Jesu Kristu. Angithathelele ithuba ngamukele the man of God esijoyinile nathi la namhlanje, mfundisi wami Baba Dlamini.
Hey, ekugcineni. Finally, baba. Siyambonga uNkulunkulu mfundisi wami. Thank you so much man for coming. Siyabonga kakhulu. Usibekele lesikhathi ukuthi uzoba nathi la namhlanje. Before singene ezwini likaNkulunkulu, mhlawumbe nje ngingathanda nokuthi nabaqala ukubona mfundisi wami egameni lika Jesu usiphe the introduction before sizongena straight ezwini likaNkulunkulu. Asibingelele baba Dlamini. Thabani ST Media kakhulu egameni lika Jesu. Yes sir. Nababukeli bonke nabalaleli bonke be-ST Media egameni lika Jesu. Ngumfundisi uMahoba ke ngaphansi kwaMphostoli uMbatha lapha eSoweto ngaphansi kwebandla elibizwa ngeFaith Amplifier Center. A church that brings light and change to all nations. Wow. Selapha ezone 6 eDlamini. Opposite Sasol Garage kunesikole ekuthiwa iNkonjane Primary School. Yes. Yes, I'm a junior pastor lapho baba. Wow. Vandis, siyabonga kakhulu man of God. Thank you so much man. Without any waste of time, ngizovela ngithanda nje mfundisi wami sivele siqonde straight to izwi likaNkulunkulu. Lokhu uNkulunkulu akuphathise khona namhlanje sizwe usondle emphefumulweni yethu ngezwi lenkosi namhlanje. Madoda ubuya lapha kaMphostoli uMbatha lapha sikhona last week. Yes. Lapha etendeni emvuselelweni yomthandazo. Umphostoli wayivula ngamandla amangalisayo. Siyathuka thina sithi umphostoli washumayela kangaka uDabi kwi-breakfast. I-breakfast he says i-lunch nesapha he says nesapha. But no, that revival mhlawumbe mfundisi wami, just to recap a bit nje kule mvuselelo yazi sibona uNkulunkulu esebenza kakhulu from day 1 bokumhla ka-24 25 and 26 bekwi-night prayer 26. Yes. Yo umphostoli uMbatha wayivula from day 1, day 2 waqhubeka nayo. Ngikhumbula kahle kakhulu ke day 2 yayithi divine exchange. Oh my God. Yabona ku day 1 wayikhuluma ngenkemba. Oh yes, day 1 kwakuyinkemba. Yes. Escape inkemba kaHazayeli uzotholwa inkemba kaJehu. Obalekele kaJehu uyothola eka-Elisha. Ayusika manje. And then ku day 2 what is divine exchange. Maqede kwi-night prayer sazokwamukela umprofeti uMthethwa. The man prophesied kakhulu, prayed for people kakhulu. Simbonela kakhulu uNkulunkulu bazalwane. So ngibonile kabazalwane bayicela bathi hayi no ngeke awungapheli unyaka engaphindanga. Yeah. So we'll announce the dates maybe somewhere in November, maybe towards the end, we'll see. Ngoba sizoqala lapha na eDlamini and then bathi ke bathe hayi sicela ukubuya kuyona le venue ngoyena sicela yes kuyona we have seen people traveling from all over the all the way from Botswana, Durban. We have seen people traveling from all over the country. Eastern Cape, laba besuke East London, yes. you know, Northwest everywhere. uNkulunkulu simbonge kakhulu bazalwane. Yazi it takes God ukuhlanganisa abantu abasuke endaweni ezikude kangaka ngoba noma ungayipresenta kamnandi into yakho uthi hayi kuyobe kwenzakalani lokho akubaniki i-guarantee yokuthi bazoza. Kubiza uNkulunkulu nje ukuthi uNkulunkulu ayidonsela abantu bakhe bayizele ngoba ayikho into ongayithembisa abantu ukuthi hayi wozani lizothola lokho. Kodwa uNkulunkulu wabenza babona isidingo, bona einhlizweni zabo bafika. And into engiyithanda kakhulu ukuthi into abayihambelele bayitholile. Mfundisi wami singene ezwini likaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sizwe lokho inkosi ekubekile kuwena namhlanje. Amen. Asibonge baba Dlamini. Let us just go straight to the word of God. Yes sir. Ngithanda ukukhuluma ngalesi sihloko lesisithi the importance of growing and knowing the Lord. Yabona, because sisiphila kwesinye isikhathi Dlamini, we cannot deny ukuthi baningi abafundisi. Yes. Yeah, and ngakufunda lokho Dlamini ukuthi Matthew 7:21 uthi not everyone who says to me Lord Lord will make it to the kingdom of heaven, but only those who do the will of my Father. Yabona, uthi many will say to me on that day, Lord Lord, we prophesied in your name.
in your name we cast out demons. In Eish. your name we've performed miracles. Eish, But eish, I'll eish, tell them eish. plainly, I never knew you. Away from me, you evildoers. Because ayikho into ebalulekile Dlamini njengokuthi umuntu enze intando kaNkulunkulu. That's right. Yabona? That's Titles azisho lutho Dlamini. That's right. Siphila kwi-generation yama-title without unctions. Yabona? Without unctions. Yeah, Yo. kune-title but i-unction yona engekho. So but ke asikho lapho bathandekayo. Today I just want to talk about the knowledge, the importance of knowing the Lord. Hey, Nkosi yami. Yabona? Sifunda incwadi ka-Colossians chapter 2 Okay. verse number 6. Ifundeka ngalendlela. Verse 6 wakhona uthi, and now just as you accepted Christ Jesus your Lord, you must continue. Yes? Eish. Lithi Bible, you must continue to follow him. Bese verse 7 uthi, let your roots grow down into him and let your lives be built on him. Right? Bese athi, then your faith will grow strong in the truth you were taught, Hey, Nkosi yami. and you will overflow with thankfulness. Yes, what I mean. Now, as understanding into yodwa. One, lithi Bible, just as you accepted Jesus Christ as your Lord, you must continue to follow him. But now, you don't just continue to follow without growing. Ngoba sinabantu abakwazi ukubala iminyaka ukuthi ngina 10 years ngisindisiwe. But the knowledge of the Lord ayithola ukuthi ayitholakali kumzali wakhe. Hayi Nkosi yami. Yabona? So that is why you find ukuthi abantu now they are being deceived in these last days. And we cannot deny the fact that it was prophesied by the Holy Spirit that in the last days many will turn away from their faith and will follow deceptive spirits. Yabona? Bese lithi Bible la sifunda khona. Let your roots grow down into Jesus. Oh God. Ne? Bese lithi, and let your lives be built on him. Meaning that the foundational basics of salvation, it's very important. I mean, ukuthi your foundation must be strong. Your roots must grow down into him. Ukuthi noma kungaqhamuka any kind of a storm, esishaya noma ngathiwa kangakanani, any kind of a storm ye teaching, we need to find ourselves being rooted in Christ. Yabona? So into esiphakamisa kakhulu ukwazi uKristu. Hey. More than ukuthi sithi siyasonta. More than ukwazi imithetho yesonto kodwa singazi ukuthi uKristu ufunani kithi. So I may know him. So that I may know him and the power. So i-generation yethu Dlamini bengisathi ngiyalapha ukuthi i-generation yethu ifuna ukwazi amandla kodwa ingazi isosi yamandla. Eish. Because why? We do not want to grow in the knowledge of Christ. But the most important thing, ukuthi one, let your foundation, your roots must grow down into Jesus. Ma usindisiwe, uthi usindisiwe, your roots must grow down into Christ. Nkosi yami. That's the first thing. That's the first thing I mean. Your roots must be you must be very rooted in Christ. So ukuba rooted Dlamini helps you ukuthi noma kungathiwa kuqhamuka inhloboni yestorm sika Satan that will try to move you. Yes. You find yourself ukuthi your roots have grown down into Christ. That's right. Yabona? That's right. Yabona mhlambe ngelinye ilanga sisazoke sikhulume ngale ukuthi kunomehluko phakathi komuntu osindisiwe nomuntu ozalwe kabusha. Okay. Yeah, kodwa namhlanje asiyeke sizobuye sikhulume ngelinye ilanga ukuthi there is a difference between being born again and being saved. Romans 10 verse 9 uthi, when you confess with your mouth that Jesus Christ is the Lord and you believe in your heart that God raised him from the dead, lithi Bible, you shall be saved. Right? But bese ke uthi uJesu masifunda incwadi ka John chapter 3 makhuluma no Nicodemus uthi, no one will enter the kingdom of heaven unless he is born again. Akasakhulumi ngokuthi you shall be saved. Uthi you shall be born unless again. You are born again. Yabo? So kusho uthi ngamanye amazwi salvation is a journey of becoming what the Lord wants you to become. Mele ube lento inkosi eyifunayo. Mele ugcina uzithola Dlamini ukuthi ubani kuKristu. Yes. Who are you in Christ? Your true identity, not as a fallen Adam, but as the Adam who is now born by the Spirit. Nkosi yami. Yabona? So, salvation, it's about growing. You grow even in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Uthi umpostoli Paul ukuze ngimazi yena namandla. So i-generation yethu i-generation egijimisa amandla.
so ingazi kodwa ukuthi isource yakhona yini. Yabo? So akusize Dlamini ukuthi sigijimise umoya ngoba sithi nakho uthe ngegama lika Jesu. Kodwa uthola ukuthi lo moya akuwona umoya kaNkuluNkulu. Yes. Because kuyenzeka Dlamini ukuthi umoya okungasiwona umoya kaNkuluNkulu ukhuluma imessage right. Yo. Kodwa uthola ukuthi umoya wrong. Eish. So into ezosiza abazalwane ukuthi bakhule ekumazini uKristu. Hey Nkosi yami. Yabo? Uthi umpostoli uPaul now. Uthi umpostoli uPaul, then your faith will grow strong and let your lives be built on him. Right? Meaning that your salvation must be based on Christ. Hayi phezu kwezinto eziphathekayo. Yes. Ukuthi umzalwane ukhulile ubona ngokuthi umzalwane angayikhonza inkosi because kukhona ekwenzile. Yes. But imkhonza ngoba iunderstand ukuthi ubani. Ubani uKristu kithi. Hey Nkosi Yabo? yami. Lithi iBhayibheli, let your lives be built on him. So meaning that isisekelo sempilo yakho Dlamini akusizwe imoto onazo. Yes. Isisekelo sempilo yakho akusiyimali. Isisekelo sempilo yakho akusumsebenzi osebenzayo. Kodwa uKristu himself, because why? Your lives are built on Christ. So each generation yethu uthola ukuthi their lives are built on things, material things. So noNkulunkulu uma bemkhonza bamkhonza based on izinto abanazo. Yes. Yabona? Yes. And they don't have an understanding Dlamini ukuthi uSatan is very strategic. Once he senses and he sees that impilo yakho yakhiwe phezu kwezinto nazo, the things that he does, he will come and destroy izinto because he knows ukuthi makanyakazisa izinto unyakazisa uthando lwakho kuNkulunkulu. Hey Nkosi yami. Yabo? Eish. The Bible says where the treasure of a man is, there lies his heart. So ngathi singabuza igeneration yethu ukuthi where is your heart? Where is your treasure? Because where your treasure is, there lies your heart. Yabo? So uSathane uyazi ukuthi okay abazalwane bamanje mele ngifrustrate ama finances ukuze bamthuke kahle uNkulunkulu. Hey Nkosi yami. That's the strategy kaSathane ukuthi I'll only frustrate ama finances, I'll only frustrate imshado yabo, and you will see ukuthi bazomthuka kangakanani uNkulunkulu. Isekhona yini generation engameli iqiniso ime noNkulunkulu not because of khamba kahle. Yabo? Namhlanje abafundisi bayathwala abathwaliswa into eyiningi ukuthi they want fame, they want money. Eish madod. Because why? Their lives are not built on Christ. Yes. Yes. But if your life is built on Christ, Dlamini, ngisho noma ngathiwa kwenzakalani, we have an understanding ukuthi one thing uthi uJesu in the book of Matthew chapter 10 uthi I did not come to bring as a peace on this Aye, world, my God. but I came to bring a Yo. sword that will separate a father and a son. Yo. Are you willing to lose your family for the sake of Christ? Yo. Yabona? Kuba ngathi masishumayela leli ivangeli bafethu as compromise evangelini irrespective of the situation. Yeah. Yeah. If you want to grow in the knowledge of Christ, ufuna ukumazi kangcono uKristu, don't compromise. Ungacompromisela ifamily, ungacompromisela abangani, ungacompromisela ama colleagues. So i generation yethu ile generation Dlamini engaziwa ukuthi isindisiwe emsebenzini. Siyayifihla insindiso yethu. But uthi uJesu onamahloni ngami phambi kwabantu. Nami nyoma namahloni naye phambi kwaBaba ezulwini. Yabo? But how have we grown? Sesikhule kangakanani Dlamini ukuthi to a level whereby we cannot even stand for the gospel of Jesus Christ. Namhlanje ivangeli linhlekisa because abazalwane they are not taking serious their salvation. That's correct. Yabo? Nasefamilini kuyaziwa ukuthi lo uyazi ukubhanqa kokubili. Ukhothama kwi-altar lamadlozi ukhothama kwi-altar likaNkulunkulu. You see? Because why? Our lives are not built on Christ. But uthi Apostle Paul, then your faith will grow strong. Once kwenzeka lezi zinto eziwu2, once you let your roots grow down into Christ and your life is now begin to be built on Jesus Christ, then your faith will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with what? Thankfulness. Yeah. Yabo? Because uzobona isandla sikaNkulunkulu kukho konke. Because your roots are now deep into Christ, your life is built on Him, yes. And now you are growing, your faith is growing stronger. Yes. Because your faith must be strong. Your faith must be strong. Yeah. That one thing that the devil is after, it's your faith. Yeah. Uma ikhuluma no Peter, uthi Peter, the devil is looking for you a way to sift you like wheat. Yes. Bese uthi, but I have prayed for you that your faith may not fail. Because once kwa faith, kuba ne fear, kuba ne frustration, kuba ne desperation.
Yabona once kwafail ifaith Dlamini, yazi ukuthi ifear isingenile, ifrustration isingenile, and idesperation isikhona. And idesperation umnyango ovulela amanye amadimoni. That is true. That is why you find ukuthi abazalwane they don't mind ukukhokha imali just for them to get help. Sure. Yabo? Abasenandaba ukuthi isosi yamandla ivelaphe as long as basizakele kule situation abakuyo. But we need Christians who will grow in the knowledge of Jesus Christ. Know Jesus ukuthi he is still able even if isimo singahambiselani nendlela ofuna ukubona izinto zihamba ngayo. Hey Nkosi yami. He is still capable. Lithi iBhayibheli okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Yabo? So asimthuka uNkulunkulu because of nakho sesibhekene nestorm. We do not even quit our faith because of nakho sibhekene nestorm. Yes. Yabo? Yes. Uthi uJesu makangena emkhunjini when you read the book of Mark chapter 4, lithi iBhayibheli let us cross over to the other side. Bangena abafundi uJesu uyangena naye uyalala emkhunjini. Yes. Kuvuka istorm along the way. Makuvuka istorm along the way lithi iBhayibheli abafundi bayaphenika bese base bathi kuJesu, Jesu awukhathala ukuba siyafa yini. Right? Maqeda kusho njalo uJesu uyabuza. uJesu makavuka uthi where is your faith? Eish madoda. Because in the absence of faith there is fear. Yo. So abazalwane sinabazalwane who fear because of if fear eka Satan. Awukwazi kuba ne fear ube ne faith at the same time Dlamini. Yabo? So uma ukhule enkosini your faith becomes strong. That's the first thing that God strengthens in the journey of knowing the Lord. Yes. Your faith must be strong in God. Yes. Yabo? And your faith will always be tested. Yeah. uNkulunkulu will always allow ama test that will test your faith. And as long as you don't denounce your faith, uNkulunkulu is making your faith stronger. So kusho ukuthi une reference njengo David owathi noma ebhekene namabhere ehlane neingonyama ehlane wangaba nofakazi, but mase ezobhekana noGoliath udraw ufakazi basehlane. Hey madoda. Uthi ehlane ngilusiza imvu zikaBaba. Because why? If faith will always be tested in secret but in preparation for the public. Yo. So uma ungamazi uKristu ungagcina ugive up enkosini. That's true. If you don't want to grow in the knowledge of the Lord Jesus Christ, you can find yourself umthuka uNkulunkulu. That's true. Because why? You are not willing to grow. Yabo? So ngizokhuluma ngezinto ezifew Dlamini. Lithi iBhayibheli uma sekwenzeke konke lokho bese lithi iBhayibheli ku chapter 2 kaColossae chapter verse 8. Lithi don't let anyone capture you with empty philosophies, high sounding nonsense that come from human thinking and from the spiritual powers of this world rather than from Christ. Yabo? Uthi Apostle Paul, don't let anyone capture you with empty philosophies and high sounding nonsense that comes from what? Human thinking and from the spiritual powers of this world rather than from Christ. Recently bekunezinto ezitrendayo kuthiwa irapture mhla ka-23. Hey madoda. Yabo? Oh yeah. And many people were captured by high sounding nonsense. Many people were captured by empty philosophies. Yabo? But I want to bring this to you Dlamini ukuthi nabalaleli bonke ukuthi the knowledge of Jesus Christ will make you to be firm in the midst of storms. Once you grow in the knowledge of Christ, you will be firm in the midst of storms. Yo. Irrespective ukuthi ubhekene nani. Yo. But you will be able to be firm. Yabo? Uma kutrenda lento yokubuya kaJesu rapture mhla ka-23, when you have grown in the Lord, awunyakaziswa Dlamini ukuthi uJesu uyabuya At all. awunyakaziswa ilezo zinto because why? You are very sober in terms of scripture. Abazalwane abaningi they are good in reading the Bible and memorizing verses, but they are not good in terms of understanding the scriptures. Eish. That is why you kungaza noma ubani afika misquote iBhayibheli and talk all these kinds of things, but mawusothi you trace back to the word of God, you'll find ukuthi Dlamini these things are contrary to scripture. Because ake ngisho kanje Dlamini, there is no revelation that is greater than the scripture. That's true. I'll say it again. That's true. There is no revelation that will be greater than the word of God.
noma ngathiwa kuqhamuka ingilosi yasezulwini efaka ingubo emhlophe ende efika einyaweni Yes. iphethe inkemba okusalayo mayifika ikhuluma okuphambene nezwi ayiveli kuNkulunkulu. Because according to scripture ingilosi mayiphuma ezulwini iphuma at the command of the Lord. That's true. And it will speak on behalf of God and without adding or subtracting anything. But namhlanje sinabantu abathi I got a revelation. But i-revelation masiyihlola ngokwezwi we find ukuthi the revelation is contradicting the scriptures. Yabo? Because why? Sinabazalwane abangafuni ukukhula enkosini. And abazalwane bayaphithizela. Abazalwane bayaphithizela. Uma kuphuma lesi sifundiso bayasilandela. Uma kuphuma lesi bayasilandela. Uma kuphuma lesi bayasilandela. You find ukuthi abazalwane now they kukhona abanye I'm sure basebadayise nezimoto bathi uJesu uyabuya. Omunye uhambile wawudla imali yakhe yama savings engade athi wenzela izingane zakhe because kuthi uJesu uyabuya mhla ka 23. But if you are you are very sober in scriptures, I mean you won't be shaken. Yeah, that's true. You won't be shaken. That's true. Yabona? So we need a generation that will grow in Christ. Bese lithi iBhayibheli in verse 9, for in Christ lives all the fullness of God in human body. So if you want to know God, let your knowledge be based on who Christ is. That is deep. If you want, because you will never know God. In the book of Colossians, lithi iBhayibheli, Christ is the visible image of the invisible God. So meaning that God will always be unknown up until Christ is revealed. That is why Jesus says in John 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No one can come unto the Father except through me. So we need a generation that will be filled with the word of God. Yes. The understanding of the word, not just verses, but the understanding of the word of God. Because the more you understand the scripture, the more it brings growth to your spiritual life. Ish. So abazalwana abaningi ake ngisho lezi few points Dlamini. Yeah. Yabona? One, the knowledge of Jesus Christ, qala la, it will deepen your understanding. Okay. Yeah. As we study scripture, we and experience God's work in our lives, our understanding of Christ's nature, teachings, and redemptive work deepens. The more sifunda izwi, the more si experience ukusebenza kaNkulunkulu phezu kwempilo zethu Dlamini, the more ukukhula kwethu nolwazi lika Kristu luba deep ukuthini. So we every situation it reveals God in our lives, because sithemba yena yedwa. Kwewalizwe iverse elithi Psalms 127 verse 1 elithi izwi likaNkulunkulu, they that trust in the Lord they are like a Mount Zion that shall never be shaken. Your trust in God makes you unshakable, irrespective of the situation you are going through, irrespective ukuthi abantu batheni ngawe. Abantu bangagreater off Dlamini, but the trust that you have in God will make you to be firm in your faith. And ake ngisho Dlamini ngoba salvation is divided into 3 baba. Okay. Yeah, kune salvation ya recent la khona elithi iBhayibheli uma uvuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi ukholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu amvusa kwabafileyo, lithi iBhayibheli uyasindiswa. That's salvation number 1. Salvation number 2 ileli athi umpostoli Paul in Philippians chapter 2. Mawufunda uPhilippians chapter 2 ufunda from verse number 12, lithi iBhayibheli work out your own salvation with fear and trembling. Yabo? Work out your own salvation with fear and trembling. That's what Apostle Paul emphasizes. So meaning that the more you work out your own salvation, the more you are being saved. So meaning uma kushunyayezwa izwi kukhuzwa isono esithile okuso Dlamini, you do not say uyahlulelwa. Yabo? Sinenkinga yabazalwane abathi mabakhuza isono, uma kukhuzwa isono esontweni kuthiwa umfundisi uyangehlulela. Uma kukhuzwa izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu bathi abafundisi basehlulela. Nkosi yami. But siphila ngaphansi kwegrace. We are no longer living under the law. We are living under grace. Ukulunga kaNkulunkulu. Asikuphiki lokho ukuthi ukulunga kaNkulunkulu, but lithi iBhayibheli makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze mababone imisebenzi yenu emihle badumisa uNkulunkulu ezulwini. Dlamini kunabantu engeke sabashumayeza kodwa kumele babone thina siyiphila insindiso. Hey madoda, phambi kwabo. Yeah. Ukuze mababone imisebenzi yethu emihle badumisa uNkulunkulu ezulwini. So sine generation efuna ukushumayela ethi ungabheki mina kodwa lalela engikushoyo.
Yabo? But iqiniso lithi Dlamini, at the end of the day asikwazi ukushumayela into esingayiphili. Yabo? Uthi uJesu, I think the book of Matthew 10, I think so. Yes. Or Matthew 7. Uthi uJesu maqhubeka, uthi anyone who hears my words and puts them into practice, he's like a wise man who's building his house on the rock. So meaning that we need to practice what we preach. Asikwazi ukushumayela into esingayiphili Dlamini. And one of the things ake ngisho Dlamini ukuthi I salvation number 2 ifuna ngathi ungathi solifundile iBhayibheli bese uexercise lento iBhayibheli elishoyo. U-exercise lento iBhayibheli ekushoyo. Awukwazi ukuthi uthi usulifundile ivesi, because one of the things that makes us to perish is the lack of knowledge. Yabo? Nje mangikhuluma nawe Dlamini ngathi what is knowledge? Knowledge is the understanding of the information received through the word of God. Once the word of God informs you, you need to have understanding of what is informs you about. Then once you have that understanding, Dlamini, once you understand what is informing you about, then it changes into knowledge. Iba ulwazi. Yabo? Because why? You put it into practice in your life. Isalvation yesithathu baba edingakala ishumayelo abanye bathi akukho kusindisa usaphila emhlabeni, kodwa leyana ku Matthew 24 ilele lithi iBhayibheli okhuthazela kuze kube sekupheleni uyena oyosindiswa. Yabo? But iqiniso lithi asikwazi ukuskipa the salvation number 1 yokwamukela uJesu. Uvuma uJesu ngomlomo wakho, ukholwe ngenhliziyo yakho. Le yesibili yokuthi uma izwi lisola silandela izwi. Uthi uDavide, ngiyakulonda izwi lakho enhlizweni yami ukuze ngingoni kuwe. Madoda. It's practical of scriptures. You practice scriptures. You do. Kuba nzima lithi iBhayibheli, training, physical training is good, but training for godliness is much better, with benefits in this life and in the life to come. Yabo? So, in other words, Dlamini, we need a generation that will put scriptures into practice. Yes. That is why there are people who don't believe in the power of God. True. Because they believe that the Bible is just a storybook. That is why we find nabantu abangakholwa belifunda iBhayibheli and they want to explain scriptures to us. Yabo? Mangena ku TikTok Dlamini, kunama debate, abazalwane ba debate nabantu abangakholwa ngeBhayibheli. True. True. iBhayibheli lokudebate noma iBhayibheli lokushunyayelwa. Mina ngisadebate Dlamini, ngingenile kakhulu ku TikTok ngabathola be debate ngacorrect ama error la uNkulunkulu angisize khona. Ngisho ukuthi ngiperfect, but in terms of scripture Dlamini, we need to be sober. Yeah. Irrespective ukuthi wena ukafiki to a certain extent, you need to know ukuthi isono isono. eBhayibhelini futhi ngeke kwashintsha. Uma ethi uNkulunkulu ibani ngcwele ngokuba nami ngingcwele, iBhayibheli liyoma lapho. That's the word of God. Iqiniso angeke lashintsha. And Dlamini, iqiniso eli overemphasized, it becomes a lie. Yabo? Siphila kwi generation la khona they are overemphasizing the grace of God. Kube ngathi the grace of God is a license to sin. Because abantu they don't want to live according to the word. Yabo? They find ways to manipulate iBhayibheli. So asikwazi ukuthi sizotshelwa abantu abangakholwa ngeBhayibheli. Yes. No bazalwane. Yabana leyo Dlamini mele sisho mfuthi kugcwala umlomo singasabi lutho. We need to be frank. We need to be very frank ngayo. To say Dlamini asikwazi ukutshelwa abantu abangakholwa ngeBhayibheli. Yebo iBhayibheli litholakala kuzo zonke izitolo la ufuna ukulithola khona ulithenge nawe futhi abakubuza ukuthi umzalwane noma wini. Lithenge kodwa ungafuni ukuthi ufuna ukusichazela ngeBhayibheli ungakholwa. Inkosi yami. Yazi why ngisho njalo Dlamini? Lithi iBhayibheli bonke abaholwa umoya ongcwele bangamadodana kaNkulunkulu. Yes. iBhayibheli is not just a book. Yabo? When you say such truth, abantu they want to come and bash you and crush you go social media platforms. But iqiniso ukuthi iBhayibheli is not just a book. It's not just a book. When you read Luke 24 verse 45, little Bible, he opened the minds of the disciples so that they can understand the scriptures. Not to know, to recite the scriptures, not to memorize the verses, yes, but to understand. Yes. So umuntu ongakholwa i-understanding uyithathaphi? Because inkosi yodwa enamandla Dlamini ukuvula ingqondo zethu ukuze si-understand imbhalo. That's true.
sikumele abazalwane baqonde umbhalo ngoba if you don't have understanding of scriptures you'll be deceived in verses. Because no Satan quotes the Bible. Satan makafuna ukukhohlisa igeneration yethu Dlamini, He'll use the Bible. He'll use the Bible. Uma uSatan waquote uPsalms 91 ewuquotela uJesu, who are you? Eish. Ubani wena ukuthi uSatan ngeke akudeceive ngesu? Do we understand the scriptures? Do we have the knowledge of the Lord Jesus Christ? Are we really growing into the knowledge of Jesus? Do we know who Jesus is? Yabo? Eish. Kusanabantu ifaith yabo iyantenga namanje uma bengathi nje uJesu umJuda owafela amaJuda uzotatazela na uthi enkonda ngoba ngimnyama ngumsuthu mina noma ngumtswana noma ngumtsonga ufuna yabo, because uSatan will always make sure that your faith is not stable. He doesn't want your faith to be firm and strong in the Lord. So he will always bring these people who come with high sounding nonsense, empty philosophies that comes from human thinking and from spiritual powers. Kunabantu Dlamini ku TikTok mangabalalela bekhuluma ngeBible and criticizing the Bible, you will tell ukuthi lo muntu akasasebenzi yedwa kunemimoya emsizayo. Yeah, ne. Eish. So mina once I come across that person, I just discern ukuthi okay lo sengene deep. Yaba, discernment is very key. Eish. Discernment is very key. Because discernment is not differentiating between black and white. It's differentiating between white and white. Because uSatan mageza lithi iBhayibheli akumangalisa ukuthi usiguqulisa ingilosi yokukhanya kanye nezikhonzi zakhe. Yes. He is masquerading himself as an angel of light. Yabo? So uSatan magafika, that is why there are people who met foreign spirits Dlamini. And bazela nama revelation angaveli enkosini. That's true. Yabona? And I've seen ukuthi ama revelation amaningi are questioning the integrity of God's word. And they bring division. They bring division in the body of Christ. Angeke sakuphika Dlamini ukuthi uJesu uyabuya. Kodwa in terms of dates akwambulwanga eBhayibhelini. Yeah. No, Jesus himself said, I don't know the day. Asikwazi Dlamini sithi he's not the son of man that he should lie nor repent from his word. Bese sibuye thina sizomphikisa futhi. No. We need a generation that is sober in terms of scripture. That's true. So in growing in the knowledge of Jesus Christ, it needs the deepening of what? Of understanding. Number 2, spiritual maturity. Yeah. It leads to spiritual maturity. Masikhuluma nge-spiritual maturity, sikhuluma nge-growing in the knowledge of Jesus Christ. That leads to what? Maturity, and characterized by faith, obedience, and Christ-like character. Yabo? Uthi umpostoli uPaul akhuluma noTimothy uthi be an example to all the believers in speech, in conduct, in faith, in even the most important thing ukuthi you be an example. Yes. To all the believers. Kubazalwane bonke. So kusho ukuthi uma ukhula spiritually akugcini ngokuthi abazalwane balalela intshumayelo kodwa bakubona uphila intshumayelo. Hey Nkosi yami. Eish. Yabo? Eish. So each generation yethu is very good in preaching about prayer, but mawusuthi to check ama prayer lives wabo. It's easy Dlamini ukukhuluma ngento ongayenzi now. Yabo? So we need a generation that will grow in the knowledge of Jesus Christ, because it will bring what? A deeper understanding. That's true. It will bring spiritual maturity. That's true. So if we don't allow ourselves to grow, kuba khona into ekuthiwa i-transformation Dlamini. Kunento ekuthiwa i-transformation. Okay. The more you grow in the knowledge of Jesus Christ, your mind is transformed. Bese ithi incwadi kaPhilippians, let this mind that was also in Christ Jesus be in you. Be in you. Yabo? Now you become one with Christ. Yabo? Bese athi umpostoli uPaul encwadini kaGalatians chapter 2 verse 20 uthi, for I've been crucified with Christ. Eish madoda. It is no longer I that lives, but Christ lives in me. Bese athi ngithanda le statement ashoyo athi, the life that I now live, I live it through faith in the Son of God.
That's how you grow in the knowledge of Christ. You die to self. Bese kuphila yena kuwe. Yabo? Uthi Colossians chapter 3, verse 3 wakhona, uthi for you have died. The lives that you now live. For you have died, and your real lives are now hidden with Christ in God. Yabo? So now, kuveli character kaNkulunkulu kumzalwane. Asisasho ukuthi sishumayela iBhayibheli kuphela, sishumayela iBhayibheli sibe siliphila. So we need that kind of a generation dlamini ezothi noma sesishumayelile kodwa sibuye sizincome nakunembeza. Ngoba sishumayela impela sivuthe ngamavesi kodwa unembeza ubusilahla. Nkosi yami. Umuntu afika ashumayele ngesono akuso. Athi ukuthi nokuthi abazalwane bayenza no1 no2 no3. Kodwa ngaleso sikhathi kwayena is hooked into the very same sin. Because preaching about sin doesn't liberate you from it. Ukushumayela ngobufebe kanti uyafeba nawe akusho ukuthi uzokhululeka noma idemon lobufebe lezobaleka. Nkosi yami. Kunalokho it will oppress you even more. So that is where now we need to be honest with ourselves. Yeah. Who are we in our private spaces? Who are you? Udlamini uwedwa nje. In your secret space. Uyayiphila yini insini? Madoda. Because okuningi dlamini kuyovela at the end of the day. Noma singakufihla kangakanani sathi uyabona futhi ngiyengisho ngithi asikho isono esiyingozi njengesono esingaziwa umuntu. Ngoba uSathane, the gifts of God and the callings of God are without repentance. Yeah. Uzoqhubeka uoperate ngegift kodwa umoya ongcwele esethulile kuwo. Sure. Lithi iBhayibheli ningamcima umoya ongcwele nabe kwa uphawu ngaye. So kuyenzeka dlamini ukuthi usebenzela uNkulunkulu kodwa awusekho kwiposition kaNkulunkulu. Nkosi yami. Wenza umsebenzi kaNkulunkulu abantu mabakubuka bathe ukhuthele, but at the same time uthola ukuthi angisekho kwiposition kaNkulunkulu. La uNkulunkulu angifuna khona. So these are things dlamini ezidingakalayo kumzalwane okhulile enkosini. Deeper understanding. You need deeper understanding. Spiritual maturity. La khona sibona now i-character kaKristu ivela ngawo. The word becomes flesh in your life. Yabona? Number 3, transformation. Yes. You change. Yes. Endleleni zakho ezimbi. Repentance. Yaphikwa ke kwi-generation yethu. Kuthiwa uma urepenta uyazithuka uJesu sewakuthethelela. So mele uthi vele uthi ngokulunga kaNkulunkulu ngisho uvuke esonweni. That's our generation. Why? Empty philosophies, high sounding nonsense that comes from human thinking and from spiritual powers of this world. uSathane akanandaba. uSathane can offer you anything dlamini in order for you to umkhothamela. Yeah. Yabo? So the last one, intimacy with God. Intimacy with God. Yabo? Yenzeka dlamini ukuthi usebenzela uNkulunkulu kodwa you don't have that time with God. You don't have intimate relationship. Nkosi yami. Yabo? Kuseli identity nje ukuthi sik-identify as a man of God. Nkosi yami. But before God you are no longer considered to be a son. Sewabizwa the prodigal son. Nkosi yami. Indodana yolahleko kade walahleka before the presence. Yabo? Indodana yolahleko akulahlekanga i-identity of a son. But kuwa bakhona igama eliedwa kwathiwa prodigal son. So kunomehluko. He's still a son even ekude nobaba. Kodwa iqiniso lithi he doesn't have that intimate relationship with him anymore. Intimacy is very important. Ukuhlanganyela kaMoya Ngcwele kubazalwane masingamthatha uMoya Ngcwele. That is why uthola ukuthi umzalwane okholwayo uthi una 50 years ekholo kodwa ngaleso sikhathi makhuluma uMoya Ngcwele athi kwafika into yathi kimi Nkosi yami. babiza uMoya Ngcwele ngento. Why? We don't want to grow in the knowledge of Jesus Christ. The more we grow, the more we know who the Holy Spirit is. And we come and speak boldly and say, the Holy Spirit said to me. Abazalwane bamanje bathi into kunento efike yathi. Into yakuphi yona leyo? Umzalwane uMoya Ngcwele amnikeza i-direction athi ungaphumi ngapha. Ngizwe ngento nje.
aphume ngalendlela umzala athi mafika abanjwe inkunzi mase banjwe inkunzi bese kuthiwa yazi kukhona into efike yathi ngangayilalela because we don't have that intimate relationship with the Holy Spirit. But Dlamini ngaphezulu kwakho konke asiphakamiseni uJesu ngaphezulu kwakho konke. Ibandla lanamhlanje malikhule ezimfundisweni zikaKristu. Mangathi prophetic service kugcwala abazalwane abafuna iprofeto, but mangathi Bible study abazalwane they are nowhere to be found. Eish. Because why? Abazalwane be-microwave. Abazalwane abangazwani nokukhula enkosini. So that is why bahamba nanoma umuphi umoya. Noma umuphi umoya obaholayo ofikayo bahamba nawo. But the most important thing is to grow in the knowledge of Jesus Christ. Yeah. Naye enye into Dlamini. Yes. Ake ngifunde leli verse. Yes. 2 Peter chapter 3 verse 18. Yes. But grow in the grace. Number 1, lithi Bible, grow in the grace and the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Na into inkosi eyicela namhlanje. May the church, before sikhuluma nge-end time revival, asikhulumeni ngokukhula emseni, sikhule nekwazini inkosi yethu Jesu Kristu umsindisi. Yes. Yabona? Bese Colossians chapter 1 verse 10 uthi so that I may live a life worthy of the Lord Hey Nkosi yami. and please him in every way, bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God. You cannot grow without intimacy. Akekho umzalwane okhula by default. Every growth comes by intention, by being intentional. Yeah. No one knows God by mistake. You need to be intentional in finding God. Lithi iBhayibheli mfuneni uJehova esenokutholakala. Nimbize eseseduze. So we need to be intentional in every way in finding God. Philippians chapter 3 verse 8, I consider everything a loss because of the surpassing worth of knowing Jesus Christ, my Lord, and know him, yes, to know the power of his resurrection and the participation in his sufferings. So kushuthi sizoba nazo inhlupheko esibhekana nazo Dlamini. The more we grow in the Lord, there'll be what? There'll be persecutions. Yeah. Because any man who wants to live a righteous life and a holy life will be persecuted. So we need a generation, Dlamini, that will grow in the knowledge of Jesus Christ. Yeah. We need a generation that will know and understand the scriptures. Not only know ukuthi Philippians chapter 3 uthini or Philippians chapter 1 uthini, Hey Nkosi yami. but we need a generation that will have an understanding of the word of God. Yabona? When you read the book of Matthew 13, it talks about the parable of the sower who went out to scatter the seed on the field. But imbewu yawela endaweni ezingafani. Yawela kuma grounds angafani. Emhlabathini ongafani. Enye yawela edwaleni, enye yawela by the wayside, enye yawela, yabo? So in different soils. And Maucheka, the intention of Jesus Christ teaching that parable or talking to the disciples about that parable, it was for Jesus to emphasize the importance of the word of God and understanding the word of God, because it is only when the word of God falls upon a fertile soil that it will be able to multiply. Yeah. Umbuzo uthi izwi lanamhlanje silishumayelayo sebashunyezwa kakhulu abazalwane. Bashunyezwa with all kinds of things, but the question is, do we understand lezi zinto esishunyezwa zona? If we don't understand, how are we expected to understand if we don't attend Bible studies? Abazalwane abazwana nama Bible study. Abazalwane abazwana ne-prayer. Mawuthi prayer service abezi. Yeah. Mawuthi Bible study abezi. Kodwa mangathi prophetic service, Yo. kunomprofeti othile ozayo. Yo. Kuyogcwala ngathi Dlamini uyozufunge nawe uthi hayi abazalwane sebekhulile enkosini. Kanti no, it's not growing. They are just babies, but they are disguising themselves ngeminyaka. Ukuthi ngina 10 years ngisindisiwe. But masuthi where are the fruits of 10 years? Yo. They won't show you. Yo. So Dlamini ngaphezulu kwakho konke baba. Ngivala ngamazwi athi, Yes. there is nothing that is so important than growing in the Lord. Ayikho into ebaluleke ngaphezulu kokuthi ukhule enkosini. Yabona? Ngizofunda leli verse lokugcina Dlamini. Okay.
bese siyathandaza baba. Yes. Because ngifuna ukuthi abazalwane have understanding ukuthi no one is assigned to grow on your behalf. Eish. Wonke umuntu uyazikhulela enkosini. Yabona? Asifunde Ephesians chapter 4 from verse number 11. Little Bible, now these are the gifts Christ gave to the church. The apostles, the prophets, the evangelists, and the pastors and teachers, right? Their responsibility is to equip God's people to do his work and build up the church, which is the body of Christ. Now, verse 13, this will continue until we all come to such unity in our faith and knowledge of God's Son. Right? The most important thing is to come to unity of faith. Ukuthi noma ngathiwa ukhonze shukushukuma ministry international, mina ngikhonza le KFC ministries, kodwa our faith must be united based on the teachings of Christ. Even ekumazini uKristu, we need to come to such unity. That's deep. We need to be united even in terms of in terms of knowing Jesus Christ. So noma ngathiwa umzalwane usuka la uya ebandleni likaDlamini, ngiyazi ukuthi uyothola lento esifundisa la. Yes. So angeke salwela amahamente if the faith is one. Eish. Yabona? Ngeke salwela ukuthi usibanibani uphumile la waya esontweni likaSibanibani, because why? The faith is one. The knowledge of Jesus Christ is one. We are united. But as long as there is still division, Dlamini ngalendlela okune division ngayo, just know ukuthi sizohlezi sibatshela abazalwane ukuthi not every church is a church of God. Eish. And without being apologetic. Without fear and compromising. Not every church is a church of God. La uzofundisa uMusa ukuthi Musa is a license to sin. It's not the church of God. Yeah. You are in the shrine of the devil. Eish. Yabona? So, little Bible, verse number 13. This will continue until we all come to such unity in our faith and knowledge of God's Son, that we will be mature in the Lord. Yeah. Maturity. Yakhumbula ukuthi ngikhulume ngayo. Yeah. Mangibala the 4 points. Yes. Right? Unity, maturity as well. We will all mature what? In the Lord. Measuring up to the full and complete standard of Christ. Yabana kunabazalwane, angeke ngikhulume nalabazalwane abathi ngingcono nginosbanibani. Your standard is not umzalwane, is Christ. Kunabazalwane who are justifying izono zabo ngezono zabanye. Ngicela ukusho ukuthi your standard is Christ, it's not abazalwane. Awukho ngcono. If you compare yourself to Christ, you will know ukuthi awukho ngcono ngalutho. Eish. Yabo? Asingafuni ukuthi sigcine siye esihogweni siso ukuthi sifike sazicompare nabantu. Umzalwane khule enkosini. Yeah. Let it be personal between you and the Lord. Yeah. Salvation is personal, Dlamini. Ayihambi ngefamily, ayihambi ngokuthi umndeni wakho. Yabana ngabe kuthiwa ipolice, ngabe sabajoinela nemndeni yethu engafuna ukusindiswa. But akuwona uma singcwabisane lo la sizovele sikujoinela ungazi. La, it's a personal thing. So even your growth is personal. So may our generation grow to the knowledge of Jesus Christ and mature in the Lord. We need Christians who are matured in the Lord. Yes, Lord. Yabo? So now, uti verse 14. Then we will no longer be immature like children. Yabo? We won't be tossed and blown about by every wind of a new teaching. We won't be tossed and blown by every wind of a new teaching. Abazalwane balandela noma yiphi teaching. Bakavuka manje kuthiwa uJesu uyabuya. Mhla ka 20 banibani. Bayashintsha manje kuthiwa uOctober. Yabo? Akuseye no September, seku October. And abazalwane, they will still fall victim of these things. Eish. Because why? They are not maturing in the Lord. They are children and being tossed about and blown about by every kind of a new teaching. Yabo? Bese angivale ngalamazwi. Bese ithi we will not be influenced when people try to trick us with lies so clever that they sound like the truth.
kunamanga Dlamini kunamanga azwakala ngathi iqiniso. And if you are not careful and you don't have discernment, you will fall for the trap of the enemy. You will fall for that trap. You will think ukuthi lo muntu uqinisile. Omunye ngize ngathi kuye exolisa lapha ku TikTok ethi ngiyaxolisa ukuthi nami ngavumelana no brother Sibanibani ukuthi cha uJesu uyabuya mhla ka-23 sengiyaphenduka. Madoda. Bayamcondemn abazalwane. But I'm saying to him, you know what? You are forgiven as long as you have repented before God. But imessage yokuthi uJesu uyabuya ayishintshanga. But yekana ukufaka ama-date kuyo. Yabo? Because we need people who will see their mistakes and come back to the Lord. That's the most important thing, I mean. When one soul repents, there is joy in heaven. So sifuna ukubona abazalwane bebuya to the truth of Jesus Christ. We want to see Christians coming back to the knowledge of Jesus. Yabo? We don't condemn them ukuthi benzeni benzani. No twele isakhona a way out. No hambile holanda lento kuthiwa inabungozi kanti inabo ubungozi. There is still a way out. Lithi iBhayibheli uyasilandelela isoni ukuze kube sethuneni. Once wafa ungaphendukanga akusekho ukuphenduka. Madoda. Dlamini angime lapho baba. uNkulunkulu umusanibusise. Thank you for the opportunity baba. Amen. Thank you Jesus. Oh Jesu. Mfundisi wami, before sikudedele nje, can you just pray for our people at home? Thank you so much for this powerful message. Kakhulu mfundisi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. But before we release you, can you just pray for our people at home egameni lika Jesu Kristu to seal this message that we have preached, that we have shared with our viewers at home? Amen. Amen. Asithandaze. Baba wethu onamandla. Thank you Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibongile uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho lingamandla, izwi lakho liyinkemba esika nhlangothi zombili. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, let your word prevail phezu kwabantwana bakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela bonke abalaleli uNkulunkulu wethu onamandla naloyana Jesus. Abanye uNkulunkulu wethu onamandla wonke bayafisa ukubuya kuwe. uNkulunkulu wethu onamandla wonke siyathandaza. uNkulunkulu wethu onamandla wonke qhubeka wenza umsebenzi einhlizweni zabo. uNkulunkulu wethu onamandla baphenduke basindiswe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bangangabazi uNkulunkulu wethu onamandla ukukholwa kwabo uJesu. uNkulunkulu wethu onamandla wonke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sikhuza yonke imimoya uNkulunkulu wethu onamandla engamelana nokukholwa kwabo nokukhula kwabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke elifinyelela kukho konke kuzo zonke indawo malifinyelele nasenhlizweni zabo uNkulunkulu wethu onamandla wonke. We are praying for the power of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus to emphasize your word in their minds, even in their hearts, in the mighty name of Jesus. Baba wethu onamandla malibehlula izwi lakho, malande ngamandla linqobe izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke nasempilweni zabo emndenini yabo. Baba wethu onamandla, we pray for divine intervention. We pray baba wethu onamandla kwabagulayo, si release amandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhuza zonke izinto zobumnyama uNkulunkulu wethu onamandla etshalwe isandla sobumnyama empilweni zabo. We rebuke the devourer, we rebuke every spirit baba wethu onamandla that can try to exalt itself above your will. In the mighty name of Jesus, we pull down every stronghold of the enemy in the mighty name of Jesus that can stand in terms of the knowledge of Jesus Christ, that can try to exalt itself in the knowledge of Jesus Christ. Baba wethu onamandla wonke, we rebuke the devourer, we rebuke every spirit of doubt, we rebuke every spirit of frustration in the mighty name of Jesus Christ. Siyadeclare baba wethu onamandla wonke, izwi lakho liyanqoba kubo baba wethu onamandla wonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Zonke izimo
ababhekene nazo. Jehovah Belparism, uNkulunkulu ofohla njengamanzi amaningi, siyakhuleka fohle empilweni zabo. Intando yakho Baba wethu onamandla yenzeke egameni lika Jesu waseNazaretha. Sikhuza zonke ivunguvungu zobumnyama, uNkulunkulu wethu onamandla. We rebuke every sickness, nalogulayo uNkulunkulu wethu onamandla olele embhedeni. Sikhulekela amandla kaMoya Oyingcwele ehlele phezu kwakhe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We declare the power of the Holy Spirit against every demonic oppression, against every infirmity, in the mighty name of Jesus. Baba wethu onamandla ngenelela, uNkulunkulu wethu onamandla kuma hearing wonke ababhekene nawo, every spirit threatening imisebenzi yabo, threatening imndeni yabo, threatening imshado yabo, uNkulunkulu wethu onamandla, their possessions, we cover and seal them with the blood of Jesus. Sikhava bonke abazalwana abazobuka le ndawo, uNkulunkulu wethu onamandla abazobuka this show, in the name of Jesus Christ. We pray for isibusiso sakho esingenezela usizi kodwa esicebisayo, uNkulunkulu wethu onamandla. Bless each and every one ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray for the divine intervention. We pray Baba wethu onamandla ukuthi isandla sakho sibonakale nakulo mzalwane ofuna ugive up enkosini. We pray for new strength upon them. We pray Lord God Almighty for courage. We pray uNkulunkulu wethu onamandla elithi izwi lakho, we can do all things through Christ who strengthens us. Baba wethu onamandla, strengthen them in the name of Jesus to continue in the journey of faith, in the mighty name of Jesus. Every doubt we erase ngegazi lika Jesu phezu kwey'ngqondo zabo nenhliziyo zabo. Baba wethu onamandla, every spirit of fear we cast it out in the mighty name of Jesus. We rebuke every powers of darkness involved in their lives in the name of Jesus. Baba wethu onamandla wonke siyadeclare amadimoni asikathara imndeni yabo siyawahlakaza egameni lika Jesu. Sijikijela inkembe evutha amalanga bomlilo. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, we declare the supernatural power. We declare the anointing that breaks the yokes of the enemy. Every generational curses are broken in the mighty name of Jesus Christ. We declare upon them that they are free from every oppression of the enemy, so that the Son of God has been made manifest to destroy every works of the devil. Every work of the devil in their lives is being destroyed. We declare by the power, we declare by the supernatural anointing in the name of Jesus. We thank you, Holy Spirit. Sinkulunkulu wethu onamandla wonke ukuthi yonke imimoya yobumnyama iyahlakazeka, iyabaleka. Zonke ithunzi zobumnyama, abangalali bayalala, abangasebenzi bayasebenza. uNkulunkulu wethu onamandla, abangezwe endlebeni ziyavuleka egameni lika Jesu, abangaboni bayabona ngogama lika Jesu Kristu, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We break every yoke of the enemy. We break every powers of the devil. We break every shackles of the enemy in the name of Jesus. We pray that the name of the Lord be exalted in the name of Jesus. Elithi izwi lakho njengoMose wayiphakamisa inyoka yethu sehlane, kanjalo indodana kaNkulunkulu ifanele ukuphakanyiswa. Baba wethu onamandla, we exalt the name of Jesus, that the Bible says that the name of Jesus was highly exalted above every other name, that at the mention of the name of Jesus every knee will bow, every tongue will confess that Jesus Christ is the Lord. Lord, we declare every sickness is bowing, even chronic illnesses, Lord, is bowing to the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bonke Baba wethu onamandla ababuka lo mkhuleko, uNkulunkulu wethu onamandla bawulalele ngokukholwa. Izwi lakho malifinyelele kubo, lenza umsebenzi in Jesus mighty name, ngoba libuyeli kuwe lilambatha lingawufezanga umsebenzi. Siyabonga Moya Oyingcwele, qhubeka njalo usebenze phakathi kwale ndawo in Jesus mighty name. Amen. Siyabonga kakhulu mfundisi. Thank you so much, man of God. Thank you so much. Thank you so much for the word. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mhlambe nabafisayo for prayers, nabafisayo ukuxhumana nawe, how people reach out to you, man of God. Thank you so much for the powerful word. Amen. Dlamini lapha ku Facebook ngoTefezo Makgopa. Okay. Yes, ku TikTok uPastor M. Okay. My contact details is 084 Yes. 517 Yes. 7963. Awuyiphinde mfundisi wami. 084 Yes. 517 Yes. 7963.
Thank you so much man. Siyabonga Dlamini. Siyabonga kakhulu bazalwane. Asibonane lapha eSoweto ngomhla ka25 October siyobe silapho eDlamini Multipurpose. Yabona nje on your Google Map you can just type Dlamini Multipurpose hall then izobe siveza ngaphansi eSoweto. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ke asibonane lapha nasiyobe sinaye ubaba umfundisi Bishop Ibuthelezi all the way from Pietermaritzburg, baba umfundisi uXaba from Newcastle. Kanjalo no baba Bishop Pierre Chiliza umzukulu weKhehle uJob Chiliza from African Gospel. So besinaye ke indoda endala lapha na egameni lika Jesu Christ bazalwane. It's going to be glorious, trust me. Asibonani khona bazalwane. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu ke anibusise angcine egameni lika Jesu. In the presence of the Lord. No, SG. Dlamini.